Bangaphezu kwa-27 million abantu abahamba ngezinyawo nsuku zonke emigwaqeni yaseNingizimu Afrika. Kuthiwa abantu abangu-47 bayafa emigwaqweni yakuleli emizamweni yokulwisana nokufa kanye nokulimala kwabantu emigwaqweni. Inkampani uJohnson Workwear ihlangene nenhlangano ye-UNICEF isemkhankasweni wokuphephisa abahamba ngezinyawo. Le nkampani isisungule ibhande elinombala ogqamile orange okhanyayo osiza lapho kumnyama ukuthi umuntu abonakale. Abashayeli kanye nabahamba ngezinyawo bayalithakasela. Lamabhande arayisi impela ngoba nasebusuku ayakhanya. Mhlawumbe imoto meyiqhamuka umuntu ushesha abonakala. Njengoba naseyinkontrakini nje esetshenziswa amabhibhi lawa agqokwayo ukwenzela ukuthi imishini le meyihamba isheshe imkwazi ukuthi umbone umuntu, so nawo azolekelela kakhulu. Ingxenye enkulu ukufundisa abantu ngezindlela eziphephile zokusebenzisa umgwaqo, ikakhulu izingane zesikole. School children are an enormous worry. You know, whenever you drive, particularly in rural areas, you know, you see thousands of school children walking on roads every day. And so it's a big part of what we are trying to do. We're hoping to distribute a lot of these belts to schools, particularly rural schools where children walk a long way every day to get to school, often in the dark, especially in winter. So I think this fizzy belt will be a massive help to them. Kuthiwa kuzosabalaliswa amabhande angu 3 million kuleli. Londe Khatebe, SABC News eThekwini.